Ophila ngenkemba naye uyobhubha ngenkemba. Kanjalo nophila ngenkondlo naye uyobhubha ngenkondlo. Kusebusika umfaniswano wezinsizwa ukuveza ngokuphelele ukuba namhlanje kuzotshalwa ihawu lenyosi. Umlindelo emgidini wezaga kulungiswa isidumbu semizwa. Amanxeba ohlangothini ayizinsolo zokuba uphingile lo mzimba. Amakha ezimpawu zokuloba ependwa emehlweni asizukufihlwa lesi sidumbu singaxwayizanga. Ibutho lidonsa utshumethu lizokhumbuza ithumbu lombono wokugcina esweni likamnewabo. Lithi mfowethu uhambe ngokuzuma ungasasiqophelanga isithombe sokugcina sikaNjambili uyise osizalayo ngakho-ke sizobhibha kuwe emehlweni bafazini mfanakithi zigugile izandla ezithunga icansi lokugoqa lomzimba asemasha amaqolo alungisa igumbi enkundleni yamapiki namafosholo abakhasayo badweba uhlaka lokutshalwa kwale mbewu edukele wuqobo basiphula ulimu engadini yomlomo kwaqhubeka uphenyo lwezinkondlo ezaduka esigodlweni sikamkhathilibe ukhokho vula kanina wethu unomkhubulwane zibonakele esihlathini zalo mzimba ofe umumethe amalangabe angqondisa izinhliziyo zamankazana incithabuchopho isidumbu semizwa sidlulisa umyalezo wokugcina ngephunga lezinhliziyo ezaphukela esandleni samandla olimi lukasonkondlo lwamanga. Untombi kayingihluli uphuka mhla ngasedlule uvuma tshitshi kade ngakulinda ususa ichashaza kwezasebuhleni udla masinyane uyabuya mina memsebenzini Umnyaka kayivumi kepha embhedeni siyalingana usihluthulelo sibukhali sagqekeza iminyaka eliyikhulu kwababazalikazi zasenyokeni usicoco socansi sisethuneni imbalenhle ingelosi indoni uthingo zihlabathi zalo imilolozelo yalomzimba owinkulela abangaphiwanga amehlo okubona imibhalo kandodana yehlisa amadilozi emadolobheni wakopoletwa amehlo abekwa esikalini kwakalwa inani lamanyala kwadlala ifilimu undodana ebhula amampunge ehlanganisa amakhathakhatha enontela ngezindebe emabeleni emoma ubumsulwa izintombi zaphenduka izimpumputhe ngemzuzwana namanga ambalwa lasula ichashaza ubafazini ungadlangadla ocansini ujazi lamazimu odle ngakhokhanga emgedeni wezaga ekuthuleni kwabalobi ensimini yabamsulwa umhambi edonsa inkemba edweba isiphambano njengophawu lokufa kabili kowakhuthuza amathanga watshala ukubuna ezincenceni ngembhalo ehlanzeke kangaka yakwankondlo.